abaseGalatia 6:4-6 akube yilowo ahlola umsebenzi wakhe khona kuyoba ngokwakhe ungabi ngokomunye ngoba yilowo nalowo uyothwala umthwalo wakhe ufuna nipho komunye umuntu nize nixabane ufunani abase-Efesi 6:11 hlomani izikhali zonke zikaThixo khona niyoba namandla umelana nobuqili bukaSathane hlomani izikhali zonke zikaThixo kungasalutho ukuze ube namandla okumelana nobuqili kwaSathane ngoba ukhona la uSathane udlala ibhola elikhulu kabi uyawina uyakora nje njalo nje Petro qala esahluko sesihlanu verse 8-9 qondani nilinde ngoba uSathane uyahamba njengebhubhe eselibhodlayo elifuna elingase libadle mphikiseni niqine ngokukholwa aniqinile ngani ngokukholwa yini uwe kalula nje wena uwelani kalula uyiNazaretha abase-Efesi 5:11-12 ningahlanganyeli nabanye abantu ekwenzeni izenzo zobumnyama ezingenazithelo kungenana nozidalula ngoba kuyihlazo elikhulu ukukhuluma ngalezi zinto ezenziwa abantu ebumnyameni amazwi ahlakaniphileyo 6 uqala ku-16 ugcine ku-13 lezi zinto ezisithupha uJehova uyazizonda yebo-ke ezisikhombisa ziyisinengiso somphefumulo wakhe amehlo azidlayo nolimi lwamanga nezandla eziphalaza igazi elingenacala inhliziyo eqamba amacebo amabi izinyawo ezigijimela ebubini nofutha amanga uyabona Isaiah 29:15 wow kulabo abalinga ukuthukusa izenzo zabo zobubi ngakuThixo bethi sibonwa ubani saziwa ubani uNkulunkulu ngisho ngasemgodini yokubona uma uzoqashisa izinto ezimbi la siyakudabukela ngomhla kuphela ngoba uyeza ningahlanganyeli nabanye abantu ukwenza izenzo zobumnyama ezingenazithelo la kuningi osekwenziwa manje okungekona abanye babhengiselwe enxanye la abanye kodwa uShemba zangasho ukuthi asenze nje azangasho ukuthi asizondane la Jakobe 5:19-20 bazalwane uma umuntu wakini edukile eqinisweni omunye ambuyise awazini ukuthi obuyisa isone kwedukeni kwaso uyakusindisa umphefumulo wakho asibekele izono eziningi usibekele izono zakho eziningi ngiyabonga uyabona ufrontline lo wabafundisi bakithi uyabona ngoba bahlala bema besithethisa beshukwasha kwacima kwasoka izono zabo ziyathethelelwa ngale msebenzi abayenzayo wokukhuza abantu ukuthi hayi musuzonda omunye musulubuka omunye ulungise eyakho indlela uphekelana isibe sweni uzohamba naye lo muntu imvubu yami iphi ngoba abantu laba baxabana la manje angazizokwenza njani mina Usathane khona phakathi uphethe wakho kinye uShemba uyomulisa wonke abantu abacelayo uSathane mayicela uyothola bese ngalo wakhe avule isango adukise laba abafanele uya kule ndawo lana uSathane ke uMnazaretha ngema engasangafani nani abe isilwane ngabalekeza kamo ubheke ngani ukona ngoba manje ngeke phela uSathane mayize ibhubesi anizuze ngabaleka nalo fanele nalo
kuthiwa phela impisi eyifuna izimvu yagqoka isikhumba semvu ukuze ithole isoya phela ezimvini. Ube kama uyimpisi zizobaleka phela izimvu. Yaba yagqoka ijazana elifane nayo nabo baqoqayo. Umfowethu babona lo sithi kancane kusho kancane. Babona le itsona we. Ngiyalo kunosatana ukona phambi ugqoka njengoba niqonile. Inani kakhulu mana zabethi. Ngafuna ukwethuza kuyasathana. Ngoba yabona nje abantu kahle ni bahle kanje. Yena usathane uyaculuka. Angathuluzi ukubona ihlangene nimunye nibambisene. Uvele zimozwana phakathi kwenu. Yena bese afika afuna ufaka unyawo lakhe onodala phakathi kwenu. Ngoba akayithandi into enje. Ingalo wena bazalwane ngizama ukuthi bani munye, nithandane, nithokozelelane, nikhazeke. Ungabi khona iNazaretha elithi ethiwa umntwana alifakwa. Makuthiwa alifakwa usesontweni ukuqonda ukuthiwa la. Athi la isonto luba bengasho, basakwa yena bathakathi esontweni. Awumanazela nifunda njani incwadi uthi uphathi ngesandla sakho umuntu uyikolo. Efesu 6 verse 10 to 11. Lokugcina qinana enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Elugcina qinana enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Hlomani izikhathi zonke zikaNkulunkulu. Hlomani izikhathi zonke zikaNkulunkulu. Ukuze ibe namandla ukulelana namaqhinga kaSathane. Ukuze nibe namandla umelana namaqhinga kaSathane. Ba. Ukuze nibe namandla umelana namaqhinga kaSathane. Unamaqhinga kaSathane. Qinani inkosi nasemandleni ayo amakhulu. Noma uSathane angenzani. Mayithemba lapho ngoshebo phakathi leka nqobo. Anokwazi ngokuyimala uHlembe akahletshwa. Yabona wangifika uphathe isijumbana singakanani sekhubalo. Uphathe uHlembe ngapha. Ukuphoza ukuthanda le nkinisi. Ngoba mayekhohlisa umuntu noma umzali wakho mayathi umthakathi. Ukathi uyabona mntanami ukunika le induku bathi induku. Uyabona le induku ayiyo induku kodwa encane. Athi induku le mntanami. Yabona le nto ekunyaka nokuhle nonyawo. Hawu, uma basazele ebhodleleni noma bazele ebhodleleni. Iyaphela ukushamba kaphupha. Asibuye eNazaretha ekulahlekile. Uyazifana nani? Fana manje yashumayelana. Umuntu yeza ngembizo zicatha. Ungathatha uthando. Aloyihlole ngoba uzohlupha ukhuzwe ngapha nangapha. Kanti awukho phakathi kwethu yasikhohlisa. Singaphoqi ke futhi ukukholwa eNazaretha. Asikunenge nje. Wena ukholwa yonke encane. Inzima. Kodwa singenza ngifika ukuthi asiphi inhliziyo eyibingizelayo. Ezivumayo futhi kumlandela. Wasehamba nabanye kodwa abekho lathini. Inhliziyo zabo kude nathi. Manje amanye inhliziyo zenzile ethi uya kanjani nami. Ngoba uShembe mayekhuluma umkhulilanga ukuthi kunentambo isuka la yena. Ethi bese ziya umuntu nomuntu namhlanje lezi zinto zezashunaphi. Ukholwa wethu leli Nazaretha uyidwa elifeni lezi. Ngoba ukuthi uyikholwa kade washibile.
kodwa ncingani abantwana baNkulunkulu shembe uNkulunkulu abantu sebephelelwe ulambeza asinake nje ushembe asilungiselele imeza asigeze inhliziyo zethu zomhlobo ngoba isitho esikhulu somuntu ulahlekelwa nembeza asiphe nenhliziyo eyibekezelayo sithi afike esikhulu somuntu inhliziyo yakhe uyakwazi inhliziyo ukufaka endaweni yakhe uyakwazi ukukhipha endaweni yakhe ufike endaweni embi uyakwazi inhliziyo ukuthetha wazi wena yakhe inhliziyo wazi lutho